Sanibonani. Nasi isiqeshana esiqoshwe insizwa ngokwambulelwa. Isihloko salesiqeshana sithi sonakele isidlo etafuleni. Simnandi isidlo sokutshontshwa kodwa siyashesha ukonakala. Simnandi sona kodwa sinephunga. Simnandi kodwa sigcina ngezinyembezi. Simnandi impela kodwa sidicilela phansi isithunzi sakho. Simnandi sona kodwa sikushiya unqunu uhambaze phambi kwabantu bonke. Impela kwaphela phama isikhathi eside sobabili sisibuka isidlo phezu kwetafula. Sasazi ukuthi akufanele siyidike ngaso. Sasisaba sinovalo sobabili, kodwa amehlo ethu ayebona ukuthi isidlo sivuthiwe futhi sinxanele ukudliwa. Unembeza usikhuza, iy'nhliziyo zethu zibhakuza imfiso neminjunju yokudla isidlo sokutshontshwa. Njalo uma sivula amehlo sisibuka lesi sidlo, ukulangazelela nokuheheka kwakukhula ngamandla. Uma sike sasithinta lesi sidlo kwakuqhaqhazela ngisho nezinzwane. Iqiniso ukuthi sasikwazi ukulala ubuthongo singenaso isazela sokuthi sinecala lokudla isidlo ngokungafanele. Namhlanje ngiyakhala kwakungafanele sisidle. Nawe uyazi ukuthi kwakungafanele sisidle. Mhlazane sivumelana ukuthi siyasidla konakala okuningi empilweni zethu. Lapho esasihamba khona sasizibona ngathi sinqunu ebusweni babantu. Sasihamba sizifihla sizifihlela abantu abaziyo ukuthi mina nawe impela siyayitika ngalesi sidlo esingafanele. Kancane kancane salahlekelwa amahloni novalo, saphelelwa ukuzihlonipha, kwavuka inkani, sabasematheni nasolwimini lwabantu ezweni lonke. Izwe lavungama, sabona abasizondayo, sabona abasihlebayo, abazama ukuzivikela, sabazonda, sathanda abasihlebayo nabasikhohlisayo. Sabona abasithakathayo, kanti asiboni ukuthi isidlo esesonakele. Lapho kukhona ukonakala nephunga liyavama. Ngenxa yesidlo kunemiphefumulo eyasala ikhihla isililo sikaNandi. Ngenxa yesidlo sobabili salinyalelwa isithunzi. Ngenxa yesidlo sasihambaze ebantwini. Kuyimanje ngisele nezithombe engqondweni lapho sidla isidlo sihlezi etafuleni. Uma ngizibuka lezo zithombe ngamehlo engqondo ngifikelwa ukuphalaza. Nakhu-ke okubuhlungu, siyoze sife singabahloniphi abanikazi besidlo ngoba mina nawe sisingcolisile, sasikhafulela, sasixova ngakho konke esinakho. Uma ungibuka nami ngikubuka siyasibona isidlo esonakele etafuleni. Ngiyazibuza ukuthi kuyothini kuwe mhlazana ushada ngingena emnyango wazi ukuthi isidlo sisingcolise kangakanani. Kimi kuyothini mhlazane sihlangana emcimbini ngihamba nomninisidlo ungena wena siyongibulala isazelo sokuthi satshontsha isidlo ngokungafanele sasidla sasingcolisa. Isidlo esakhiqiza imicebo saphinde sayibulala ngokuvumelana kwethu. Isidlo esagcina sihanjwa amaphela. Isidlo esavusa iphunga elibi kodwa sabekezela kunjalo. Isidlo esasisifaka ngisho nasemtholampilo sigula emzimbeni nasezingqondweni. Ngempela ngempela sasithi senzani? Singathanda yini kwenziwe kithi lokhu esasikwenza? Singathanda yini kwenziwe ezinganeni zethu lokhu esasikwenza? Sasithi kuyoba njani? Cha, sona simnandi isidlo sokutshontshwa kodwa siyonakala sibe nephunga kwehle inyembezi. kuphele isithunzi uzithole uhambaze. Ubuntu buthi hlala phansi uzisole ukhale bese uyixolela usukume uhambe futhi ngoba lena impilo futhi sifunda ngamaphutha. Amanye amaphutha ngeke aphinde alungiseke ayohlala esikhumbuza. Ake ngime okwalomzuzu ngikhokhe umoya. Sizulu sithi ukuhlehla kwenqama kungukuthatha amandla. Lesi siqeshana siqoshwe insizwa ngokwambulelwa u-Andy Mthiya.